Hallelujah. Thanda ukunibingelela bazalwane egameni lika Jesu. Hallelujah. Ngithanda ukusho bazalwane ukuthi thina sonke esiphumelela ukufika kule ndawo uNkulunkulu uyasibona. Ngathi singayishayela izandla bazalwane thina sonke sikwazi ukulwa safohla seza endlini kaNkulunkulu ukuzokhonza uNkulunkulu. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Ome ngaphambi kwenu bazalwane ubhuti Mbongiseni ngwakamabuzi Sibongo umntwana kaNkulunkulu ngisindisiwe ngiyamthanda uJesu. Hallelujah. uJesu nami wangenzela umusa ngasindiswa ngathola iqiniso elinguye. Oh hallelujah bazalwane. Sibingelele kakhulu kuapostoli engekho phakathi kwethu esibukela kwi social media. Hallelujah. Sibingelele nakumama the prophet ekhona phakathi kwethu egameni lika Jesu. Hallelujah. Sibingelele ibandla lonke egameni lika Jesu. Siphinde sibingelele bazalwane nalabo abasibukelayo ku social media. Hallelujah. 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 Sisenkonzweni bazalwane ekuthiwa iFaith Tuesday. Hallelujah bazalwane la sizokhuthazana ekukholweni. Hallelujah. Kubaluleke kakhulu ukukholwa umntwana kaNkulunkulu. Hallelujah. Uma usindisiwe indlela yakho ayihambeki lula uma ungenako ukukholwa. Oh hallelujah. Uma wamkela uJesu indlela ayihambeki kahle uma ungenako ukukholwa. Oh hallelujah. Ukukholwa bazalwane kufananiswa ne-hard drive kwikhompyutha. Hallelujah. Uma i-hard drive ingekho kwikhompyutha, ikhompyutha ifana nento efile. Kodwa noma ingaba na umlilo ngenxa yokuthi i-hard drive ayikho, then leyo computer ibalwa njengecomputer engasebenzi. Hallelujah. Unjalo nomntwana kaNkulunkulu ongenako ukukholwa ufana necomputer engenayo i-hard drive. Manje siyambonga uNkulunkulu bazalwane osenzelela amathuba afana nalawa ukuthi sizohlanganyela kuyo le ndaba yokukholwa. Hallelujah bazalwane. Sizophuthuma bazalwane sifundeni izwi likaNkulunkulu encwadini ngokaJohane, uJohane oqala sizofunda uchapter number 5. Amavesi amahlanu 1 sigcine ku5 egameni lika Jesu. Amen, Nazareth. Our scripture reading is taken from the book of 1 John, chapter 5. We are reading from verse 1 to verse 5. Amen. Amen. Verse 1. Yilo nalowo okholwa ukuthi uJesu unguKristu uzelwe nguNkulunkulu. Lo othanda ozelweyo uthanda nomzeleyo. Ngalokho siyazi ukuthi siyabathanda abantwana bakaNkulunkulu. Nxa sithanda uNkulunkulu senza imiyalo yakhe. Ngokuba ukuthanda uNkulunkulu yilokhu ukuba sigcine imiyalo yakhe. Futhi imiyalo yakhe ayinzima. Konke okuzelwe nguNkulunkulu yalinqoba izwe. Lokhu kungukunqoba okunqobe izwe ukukholwa kwethu. Ngubani onqoba izwe uma kungesiye lowo okholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu na? Amen. Amen.
Liphilile Baba izwi lakho nantambama uNkulunkulu wethu sikwethembile ngalo. Khuluma ngalo ke Baba silalele, usikhulise, usiqinise. Uthe lona lingamadoda asiqondisayo endleleni. Wathi Baba libukhali ukwendlula inkemba ikhaliphe enhlangothi zonke. Khuluma ngalo ke Baba ntambama egameni lika Jesu Kristu. Hallelujah. Hallelujah bazalwane. Sithola nansi indaba ebhalwa nguJohn ebhalela ibandla. Hallelujah. Ukhuluma ukuthi ukukholwa namandla akho okunqoba. Hallelujah. Ngizokhuluma ke bazalwane phansi kwesihloko noma itheme yami ithi faith conquers all. Hallelujah. Ukukholwa kunqoba konke. Faith conquers all. Ayikho into ehlula ukukholwa. Oh hallelujah. Ayikho into eyosihlula uma sikholwa. Oh hallelujah. uJohn ukhuluma le ndaba uthi istep sokuqala sokukholwa ukukholwa ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Okokuqala lokho okumele ukukholwe uma usindisiwe ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu ophezulu kwako konke. uJesu uyinkosi futhi uyabusa. Istep sokuqala leso ekumele masikholwa sikholwe yiko ukuthi uJesu uyinkosi. Ukukholwa kokuqala ukuexercise ngokwamkela Jesu eyinkosi nomsindisi. Mawamkela Jesu suqalile uyakholwa ngoba ukholwa ngumuntu ongamboni kodwa ukholwe ukuthi uyaphila futhi uyindodana kaNkulunkulu. Ukukholwa kokuqala ukukholwa uJesu, ukukholwa samukela ngayo ivangeli. Oh haleluya. Masamukela ivangeli salamukela ngokukholwa, sinikezwa uNkulunkulu ngomusa kodwa salamukela ngokukholwa enhlizweni ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu. Oh haleluya. Manje bazalwane indaba yokukholwa ngoba sihlangene kule ndawo sizokhuthazana ngokukholwa. Sesikhulumile ukuthi ukukholwa kubaluleke kangakanani uma ungumntwana kaNkulunkulu. Kodwa kuvela into yokuthi ake siphinde sikhumbuzane ukuthi singobani. Ngoba ngaphambi kokuba sikholwe ilo uNkulunkulu nendodana yakhe, mele sizazi ukuthi singobani kuye. Haleluya. Singobani thina kuNkulunkulu. Uma ufunda izwi kuGenesis lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu masenzeni umuntu ngomfanekiso wethu asifuze. Siyamenza umuntu ngomfanekiso wethu afuze thina. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambumba umuntu ngodaka wamphefumulela umuntu waba ngumphefumulo ophilayo. Lithi iBhayibheli wambeka ukuthi abuse phezu komhlaba. Ipurpose yomuntu kuba abuse phezu komhlaba. uNkulunkulu esidala wayesidalela ukuthi sibuse emhlabeni. Oh haleluya. Kwafika isitha sazotshontsha iposition yomuntu kuNkulunkulu. Haleluya bazalwane. Isitha saletha isono sasihlukanisa noNkulunkulu. Isitha satshontsha iposition yethu ekade sinayo kuNkulunkulu. Haleluya. Kodwa kuzwakala uJohani umebhala kuJohn 3 verse 16 lithi iBhayibheli ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe izelwe iyodwa. Ngamanye amazwi noma uSathane engasiphuca iposition kodwa wahluleka ukuphuca uthando uNkulunkulu analo ngathi. Oh haleluya. Waqhubeka uNkulunkulu wasithanda
lithi iBhayibheli walithanda izwe kangaka ngenxa yokuthi usithandile wanikela ngendodana yakhe izelo yodwa kuyolanda umuntu la usathane esitshontshele khona salandwa sazobuyiselwa endaweni yethu. Lithi iBhayibheli lwakhulu uthando kuNkulunkulu wathanda izwe lakhulu uthando waze wakhipha indodana yakhe izelwe iyodwa ukuba iloyo naloyo okholwa yiyo angasabhubhi kodwa abe nokuphila ongunaphakade. Sazuza eternal life ngenxa kaJesu, sathola ukuphila okungafi, ukuphila ongunaphakade, ukuphila ongunaphakade. Uthi ke uma ufunda ku1 Peter ufunda uchapter 1 verse 18 uthi ngokuba igazi esathengwa ngalo igazi lenani eliphakeme, asithengwanga ngenani legolide futhi asithengwanga ngenani lesiliva kodwa sathengwa ngegazi elinqabileyo, igazi likaJesu. Igazi likaJesu lafike lenza umsebenzi ophelele, lenza umsebenzi ophelele. Uma ufunda amaRoma athi akusekho ukulahlwa kulabo abayikhethela uJesu, asisenabo ukulahlwa ithe sibalekele kuye, sizuza ukuphila ongunaphakade. Yithi labo kuNkulunkulu, yithi kuNkulunkulu. Basalwane uthi kuJohn yiloyo naloyo okholwayo ukuthi uJesu unguKristu futhi uJesu uzalwe nguNkulunkulu, angeke kwenzeke uthanda uNkulunkulu ungayithandi indodana yakhe. Angeke kwenzeke, angeke kwenzeke uthanda uNkulunkulu ungabathanda abantu abankulunkulu. Angeke kwenzeke. Okholwa nguNkulunkulu uyalinqoba izwe, okholwa nguNkulunkulu unamandla okunqoba izwe. Singabanqobi ke bazalwane ngenxa yokukholwa, ngoba ukukholwa kunamandla, ukukholwa kunamandla. Simelwe ukuba sikholwe, simelwe ukuba sikholwe. Okholwa indodana uba nokuphila ongunaphakade. Okholwa nguJesu akasayi ukufa kodwa waphila uze kube naphakade. Indaba isekukholweni. Uyakholwa yini uJesu? Uyakholwa yini izwi lakhe? Uthi uPhilip umfundi incwadi kaJohn 14 uqala lapha kuverse 8 uthi uPhilip sibonisa uBaba bese lokho kuyasanela. Uma Jesu ungasikhombisa uBaba siyobese siyakholwa. Uthi uJesu Philip sengihlale nani isikhathi eside kangaka sole awubona ukuthi uBaba ukimi nami ngikuBaba. Konke uBaba akukhulumayo yiko lokukhulunywa yimi. Konke engikwenzayo akwenziwa yimi, kwenziwa uBaba ngoba uBaba ukimi. Kubiza ukukholwa, kubiza ukukholwa. Sesihlale kangaka noNkulunkulu kodwa sibona imisebenzi yakhe. Sesihlale kangaka naye kodwa sibona imangaliso zakhe. Kubiza ukukholwa. Uthi uJesu noma ungasakholwanga ke lokho salusukholwa yimisebenzi engiyenzileyo. Naba abantu bayabona bebangaboni, naba abanye bayahamba bebangahambi, ingoba mina ngikuBaba noBaba ukimi. Kholwa, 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 kholwa. Sikholwe uJesu, sikholwe nayizwi lakhe, sikholwe yiko konke akushoyo.
sikholwe izwi lakhe. Ukukholwa bazalwane kufuna ukuthi urelaye kuNkulunkulu ngayo yonke inhliziyo yakho. Isho njalo incwadi yezakhe ithi themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, bese lithi unganciki kokwakho ukuqonda. Ukuncika kokwakho ukuqonda, ukuncika kuma strengths akho, ukuncika kuloko okwazi ukwenza, bese uyibona sengathi unamandla okwenza, kanti hayi ngoba unamandla kodwa uNkulunkulu opha umuntu amandla. Manje ithi incwadi yezakhe singanciki kokwethu ukuqonda, kodwa sincike kuNkulunkulu. Uncike kuNkulunkulu nangomsebenzi wakho lo owuthole ngama qualifications akho, kodwa ngoba uyazi ukuthi kungenzeka noma yini nginawo ama qualifications, ingakho ngizoncika kuNkulunkulu yena oqualifyisa umuntu ngisho engafanele. Sincike kuye, sincike kuye. Uncike kuNkulunkulu nangomndeni wakho, noma ngabe unawo ama skills okukhulisa izingane, kodwa uthi Nkosi nazo lezingane ngizinikela kuwe. Unikele konke kuNkulunkulu, unikele konke. Ukholwa lokho, ukholwa lokho. Uncike kuNkulunkulu, unganciki kwakho, ngoba kwakho kuyaphela. Ayaphela amandla akho, kodwa kaNkulunkulu awapheli. Kholwa, ukholwa, uncike kuNkulunkulu. Konke sicelayo uyakusenzela kona uma sikholwa. Konke sikulangazelelayo, uthi kwincwadi yakaMatthew, nazo lezi zinto enidingayo ngiyazazi futhi ngizakunika zona uma nikholwa. Uma nikholwa, yena okwazi ukuhlola inhliziyo ukuthi ilangazelela ini singakakhulumi. Uma sikholwa, uma sikholwa. Ukukholwa bazalwane akugive up. Ukukholwa, ukukholwa kuyaphikelela. Ukukholwa, uthi uJames, ukukholwa uzala i-endurance, uzala ukubekezela. Ukholwa lokho, ubekezela, ubona izinto zingahlangani, kodwa ubekezele ngoba uyakholwa ukuthi ngale kwamafu zikhona izinkanyezi. Noma ngingayiboni kodwa ngiyakholwa ngizohlala ezwini lakhe size zenzeke lezinto, noma ngaba zenzeki kodwa ngizohlala. Ukholwa lokho, ukholwa lokho. U-apply bangakuphenduli, uhlale ekukholweni, ngoba ukukholwa kuzala ukubekezela. Siyabekezela ekukholweni ngoba siyamazi ukuthi ukholekile lo thembisayo. uJesu ukholekile lo thembisayo. Izithembiso zakhe zimile kunaphakade, kuyodlula konke, kodwa izwi lakhe lokuma buze benaphakade. Kholwa yilo, ukholwe yilo, sikholwe yilo bazalwane, sikholwe yilo. Uthi uMaria, makube kimi Nkosi njengokusho kwezwi, makube kimi njengokusho kwezwi. Uma iBhayibheli lisho njalo bazalwane, ngibuka uJohn uma lithi in the beginning there was the word, and the word was with God, and the word was in God, and the word was God. Ngamanye amazwi izwi liphelele nje linguNkulunkulu izwi. Manje uma uMaria athi makube kimi Nkosi njengokusho kwezwi, makube kimi Nkosi njengokusho kwakho, wena ongulizwi waphakade. Ngoba okukhulunywe uNkulunkulu akuguquki. Ayikho into ekhulunywa uNkulunkulu eshintshayo.
konke okukhulunywe nguye kuyafezeka. Kufuneka abantu abazothi makube kithi njengokusho kwezwi, makwenzeke uNkulunkulu njengokusho kwezwi. Ukukholwa kuza ngako ukuzwa izwi. The more sizwa izwi, the more kukhula ukukholwa. Ukukholwa kuzwa ngezwi. Ukukholwa. Asibe labo makube kithi Nkosi njengokusho kwezwi. Makube kithi. Uma uJesu eqeda ukwenza isimangaliso ebonisa isihlahla, lithi iBhayibheli bayamangala bayakubuza ukuthi Nkosi ukwenze kanjani lokho. Uthi uma nje ningaba nako ukukholwa okuncane okungangenhlavu yesinapi, the mustard seed, nani niyosho kule ntaba, nani niyosho kule ntaba, izinto ezibonakala zinkulu, nani niyosho ukuthi intaba nginikela ngane ngokukholwa. Uma ninokukholwa, uma nje ninokukholwa, the genuine faith, noma ngabe incane kodwa ngayo nokwenza imanga, nokwenza imangaliso. Masibe nokukholwa okuguqula izinto, sibe nokukholwa, sibe nokukholwa, sibe nokukholwa. Uthi uJesu niyosho ngoba ukukholwa kuhambisana nokukhuluma. Ukukholwa kufuna abantu abazokhuluma. Akashongo uJesu ukuthi niyothandaza entabeni ukuthi ayiginqiki intaba iwele lapha, kodwa uthi niyosho ukuthi intaba ngoba nikwela ukukholwa niyokhuluma. Niyokhuluma, niyokhuluma. Uma nikholwa nje niyokhuluma, izinto zenzeke. Ngakukholwa, ngakukholwa, ngakukholwa. Wafika ethuneni laLazaro, wathandaza kuNkulunkulu, wabese wabheka ithuna, wakhuluma, wathi Lazaro phuma. Umukholwa, umukholwa uyokhuluma. Siyokhuluma bazalwane uma sikholwa. Ukukhuluma kuyoshintsha izinto. Ukukhuluma. noHane sehamba iminyaka abheke eShilo, wanela kukhuluma ukuthi uNkulunkulu noma unganginikeza umntwana ngiyakumbuyisela kuwe. Wavela uSamuel, wavela uSamuel. Kufuneka abantu abazokhuluma, abagcwele ukholo, abagcwele ukholo, abagcwele ukholo. Ukukholwa bazalwane kufananiswa nemarathon. Noma ngabe kuthiwa it's 100 km, angeke uyigijime ngesprint, kodwa kufuneka abantu abazodlunyawo noJesu bamlandele eduze, bahambe kancane kodwa bayazi laba bheke khona. Ukukholwa, ukukholwa, ukukholwa. Siyazi la siyakhona, siyazi asincikanga emandleni ethu, amehlo ethu abheke kuye, siyamlandela la siholela khona ngokukholwa, ngokukholwa. Kuthiwa nimlandela njani ningamboni? Hayi siyakholwa, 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 siyakholwa ukuthi unathi ngomoya, siyakholwa ukuthi umoya wakho unathi, siyakholwa. Inamandla into yokukholwa, ukukholwa unamandla, unamandla ukukholwa, unamandla. Ngoba ukukholwa, ukukholwa isiqiniseko sezinto ezithenjwayo. Ngoba ngokwethu siyathemba, kodwa uma singenako ukukholwa
nesiqiniseka sinaso. Ingabe uza umuntu athi ngiphelelwa yithemba ngoba sikho isiqiniseko salento ayithembayo. Kodwa uma sikholwa noma singaboni kodwa siyasho ukuthi izinto ziyenzeka ngoba siyakholwa. Yilo uNkulunkulu osusana phansi asiphakamisa sibeke phezulu. Bathi bayabuza uphakame kanjani? Hayi ngiyakholwa. Ngathi kungavuka abazalwane abazokholwa, bakholwe yilo uNkulunkulu, bakholwe izwi lakhe ngoba lona limile aliguquka. Akukho okushiwo uNkulunkulu abuya guquke kuko. Akukhulumayo kunjalo. Lithi izwi lakhe lifana nemvula, angeke yehlele emhlabeni, liwushiya umhlaba womile. Uma izulu lehla liyawumathisa umhlaba. Linjalo nezwi mahlangana nokholwayo lenza umehluko. Asikholweni yilo. Uthi umoya ongcwele ngelinye ilanga ngikhuleka, thina siyathanda ukumlimitha ngoba yena he is the same God that we pray to. Uma silala sibe nokukholwa ukuthi sizovuka, kodwa uma kunezinto esiyidingayo siyamlimitha. UNkulunkulu osivusayo uma silele, uNkulunkulu ongasele ongalali, kodwa kunezinto esingamthembi ngaso. Hayi, masikholwe. Singamlimithi uNkulunkulu, singalimithi izwi lakhe, singalimithi izwi. Makethandiyo kukho kungenzeki kuye, usho njalo akukho kungenzeki uma nje sikholwa. Konke akushoyo anokwenza, noma kungazi uzothini, kodwa lokho azokusho anokwenza, ngoba ngiyakholwa ukuthi amazwi aphuma emlonyeni wakhe azodala umehluko. Noma bodokotela sebakhulumile bathi angeke ngisasinda, kodwa ngenxa yezwi lakhe ngiyakholwa ukuthi nalesimo sengashintsha. Kholwa. Izwi lakhe linamandla ungidlula odokotela. Izwi lakhe linamandla okuguqula izimo. Linamandla. Lafika ulwandle selibagwinya, lafika lezwi lathulisa ulwandle, lakhuza nomoya, ngoba linamandla. Masikholwe yilo. Uthi uJohane, ngakho lokukholwa sizonqoba izwe. Ngakho lokukholwa akukho kuyokuma phambi kwethu singakwazi ukweqa, ngoba siyakholwa. Okholwayo uyanqoba izwe. Okholwayo funeka abantu abazokholwa bahambe ngesibindi, babambelele kuso isivumo sokukholwa. Iloko bazalwane, asikholweni, sikholwe uNkulunkulu, sikholwe nayizwi lakhe. Konke akushoyo kuyiqiniso. Akukho okukaNkulunkulu okucatshangisiswayo. Konke akushoyo kunjalo. Ayikho into esizoyi-editha eshiwo yizwi. Konke akushoyo kunjalo.
singabanqobi phezu kwabanqobi. Kusho izwi okwakho ukuthi ukholwe ukuthi ngingumnqobi, ngingumnqobi, ngiyanqoba, ngingumnqobi. Uhambe ngesibindi uthi ngingumnqobi ngoba kusho izwi lakhe. Asikholweni, asikholweni, asikholweni izwi, asikholweni izwi. Linamandla izwi likaNkulunkulu. Kufuneka abantu abazolikholwa, kufuneka izintsha ezizokwamukela izwi kuze libonakala amandla. Kufuneka abantu abazokholwa, abazokholwa. Yisi isikhathi lesi, yisi isikhathi la kufuneka abantu abazokholwa ngeqiniso, bakholwe uNkulunkulu. Yisi isikhathi. Ukukholwa kuyaguqula, ukukholwa kuyaguqula, ukukholwa kuyaguqula. Utho wesifazane lithi iBhayibheli wayeyedwa wanquma enhlizweni yakhe, esekuzame konke, esechithe yonke imali, eyedwa wanquma, wathatha idecision. Uma nje ngingathinta, awubazalwane, ukukholwa sekwenzeke konke. Uma nje ngingathinta umphetho wengubo, uma nje ngingathinta, lithi iBhayibheli waphuma azi ukuthi la ayakhona kunabantu abaningi, kungenzeka angafiki ngisho ukufika, kodwa into yayimphusha. Uma nje ngingathinta umphetho wengubo, angisalangazeleli ukubeka izandla, kodwa uma ngingathinta umphetho wengubo, ngiyosinda, ngiyosinda. Ngokukholwa, ngokukholwa sinesiqiniseko sako konke esikwethembayo. Uma nje sikholwa, siyazi ukuthi konke kuyenzeka, konke kuyenzeka uma sikholwa. Asikholweni bazalwane, asikholweni. Ngilethele leyo message nje ukuthi okholwayo uyanqoba, okholwayo uyalinqoba izwe. Asivukeni sikholwe, uNkulunkulu uzokwenza ummangaliso. Asikholweni bazalwane. Ngathi ngaba ilona loyo athi Nkosi, siza ukungakholwa kwami, siza uNkulunkulu ukungakholwa kwami, ngoba akukho kumthokozisa uNkulunkulu kulabo abangakholwa. Lekelela mina Nkosi, ulekelela ukukholwa kwami, ngivele ngingokholwayo, ngingokholwayo, ngingokholwayo. Uma sithandaza abazalwane, Nkosi lekelela ukungakholwa kwami, size uNkulunkulu. Ngathanda baba ukukholwa, ngiyathanda uNkulunkulu ukukholwa nguwe, ngiyathanda baba ukukholwa izwi lakho. Sebakhulumile abantu, sebakushila bakushoyo, kodwa ngifisa ukukholwa izwi. Ngilibonile izwi lenza umsebenzi nami baba, ngiyathanda ukukholwa yini. Asikholweni bazalwane, egameni likaJesu.